Okay. Hi there, Sanmona. Okay, so I've got a phone because ngifane ngisho ngiyengayibhala phansi. Ngenzela ukuthi ngingagcini sengiphaphalaza ngisho nento engafanele ngisho. It's more like when your presidents or people in high positions do speeches and babhalelwe phansi, so I'm kind of doing that today. Ngiyazi ukuthi into engajwayele ukuyenza mhlawumbe mengingena einkundleni zokuxhumana ningibone sengiphethe iphepha ke ngifunda phansi, but ngenxa yalento engizoyisho bekubalekile ukuthi ngibhale phansi ukuze nami ngingagcine sengisho nezinto engafanele ngizisho. But so kancane ngizothi nje thasi, okay? But ngithi ake ngithathe leli thuba yazi ngiphefumule ngoba sekaningi amaphepha ebhala ngegama lami ukuthi ngilaxaza umsebenzi. Firstly, ngithi angisho ukuthi kuyintatheli. I don't appreciate indlela publish indlela enisebenzise ngayo amagama angahlali kahle ukupublisha i-article ethi ayihlanganise igama lami. Igama lokulaxaza nilisebenzisile nike nangibeka ngoba siyazi ukuthi yini ukulaxaza akusikhona nje ukushiya kahle. But ke nike nangibeka njengomuntu ongenawo ngiyabonga, umuntu onga-appreciate, umuntu nje othi nje like uyafokofisa yabo asenendawo. But then I understand you do anything to sell a story and it's part of your job. Your job is to not care about my feelings abantu. Your job is to get the story out first. So I understand the nature of your job. So yeah. So before I get to the actual story, but I also know again I'm a paper, I've done a lot of good. But ke izinto ezinhle akujwayele ukukhulunywa ngazo. Kuhamba lezi engathi izimbi noma engabekeka engathi izimbi. Kukaningi ngenza izinto ezinhle kodwa angakaze ngiyifice ephepheni. But then again I keep saying I understand it's the nature of your job. Yeah. So kuzoba nama pauses kancane because I need to collect myself. Okay, I come back. So to confirm the rumors, akhona manje ukuthi ngiyashiya emsebenzini. Yebo ngiyashiya. We in the radio industry every year, it's always time to renew contracts. So besekufika isikhathi sokuthi se renew ama contracts. And bebengibuyisa, very grateful. So long as I'm on air, so long as I'm on the platform and I'm able to talk to my listeners, it's fine. So base beyasho typeni siyakubuyisa in the new season. Uzokwenza luphu uhlelo. Bengizowenza uhlelo la ngo Sunday 1 to 4. I did not mind. But inkinga ngakumina. Iqale sebesho ukuthi because ngitheme ngibala imali i-show iyodwa since bebenginika i-show eyodwa since bebenginika i-show eyodwa bebezongikhokhela u711 rands per show. Okutheme ngithi ngiyabala ngaphuma nokuthi shooting ngizohola u2800 rands ngenyanga. Ngike ngazizwa ngidelelekile. Kodwa ngehlisa umoya ngabuyela kubona abaphathi ngoba angike ngingathanda ukwenza isinqumo uma sengibheke emuva ngithi what if ngazama ukukhuluma nabo. So ngase ngiyabuyela kubaphathi ngaphinde ngacela ukuthi ngizocela sibuye sibonane sikhulume ngale offer yami entsha ye-season yalonyaka. Yeah, so my whole thing was I don't have a problem with the show, but bengicela ukuthi mesikhona isikhala mhlambe ningiphe enye show ezokwazi ukuthi nezelele kule mali engizoyihola ngoba eqinisweni nje sesikhuluma njengomuntu hayi njengomsakazi. Ikuphi la ngizothi mengikhipha khona i-payslip yami ngi-approve ngihola u2.8 ngenyanga.
yini engizokwazi ukuyithenga ngo-2.8 inkosi yami, njengoba ungena esitolo wenza igrosa 1,000 nje, izinto eziwu-3 eziwu-4, yini engizoyenza ngo-2.8? Angisho ukuthi akondliwe umndeni wami, but mina ekhaya babheke mina. So ngacela kubona ukuthi uma ukhona omunye umsebenzi engingakunika wona oseceleni, ngizocela ningiphe ukuze kuzokwazi ukuthi kunyuke le mali engiyiholayo. I think I got to a point where I had to ask abaphathi ukuthi bona-ke mase sikhuluma iqiniso bangaphila ngo-2,800 rands ngenyanga. Ngangicela lapha. So umphathi wami okuyena uline manager wami u-Ayanda Milansi, okuyena ophethe abasakazi, sithe mesikhuluma kwama-negotiations waseyasho ukuthi Penny, I think you know you can check other things ongazenza. Kahle be-suggest ukuthi angibheke ezinye izinto engingazenza other than i-radio, other than being behind the mic, other than being on air. Wathi ngingabheka like khona izinto behind the scenes. Angisho kabi kodwa ke into ayiphefumulile ngalesa sikhathi ukuthi I should check other things engingazenza. Not for extra money. I think lapha besekhulumela the whole career yami as a radio presenter ukuthi awubheke ezinye izinto. Leyanta ayishilo ike yangibulala ukuzethemba kwami ngokusakaza. Because indirectly it's like I'm being told that you're not good enough, try other things. Ukuthi sengihambe isikhathi eside ngokusakaza, abantu ekade sikhula nabo kulezi zinto ze-radio bayazi inkosi yami ukuthi radio ngiyithanda kangakanani. And yeah, okay. So ngibese ngithatha isinqumo sokuthi ngibacele ukuthi ningabe nisayivuselela i-contract yami kulonyaka. Angiyekanga ngoba mhlambe khona ongcono ngikutholile, angiyekanga ngoba ngithanda, angiyekanga ngoba khona amadlela ahlaza sengiwatholile, cha, ngiyeke ngoba imali besengizonikwa yona binganele ukuthi ngingakwazi ukuthi ngiyiphilise. Also umuntu owazi mina nkosi yami uyazi ukuthi ngikuthanda kanjani ukusakaza. Mina singathi sihamba ngidlala i-radio ngehlisa ingoma ngisakaza. And umuntu owazi mina uyazi ukuthi iGagasi ngilithanda kanjani. And it's one company ebengingayitshela ukuthi ngizofika la ngithi ngifuna ukushiya khona. You know, I love Gagasi FM. But it's true, I'm not coming back this year. And ize kunjalo ke ngithi angibonge weGagasi for the opportunity that was given to me 2 years ago to showcase my talent. And I actually used to find it funny when one of my articles abhala ukuthi uPenny Ntuli is the most paid radio presenter. But that's a story for another day. I also hope kubantu engiye ngibasize mhlambe ngemali bazobona ukuthi ngisuke ngisiza ngoba ngithatha iphaketheni lami nginayo ngaleso sikhathi, hayi ukuthi khona imali ephathekayo engiholayo. Mengacela imali eningi emsebenzini, but bengicela ukuthi bangiholele imali engizokwazi ukuyiphilisa ngayo. Hayi ukuthi ngiphakeme noma ngizibukela phezulu, but into ebengiyicela ukuthi please at least value me. Yeah, I had a long conversation nobhuti wami nomndeni. Sathi mesikhuluma before kuphuma ama-articles, sathi mesikhuluma wathi sis dadewethu ngicela uhambe futhi ungali ngoba mina ekhaya ngafundisa ukuthi isihlahla asinyelwe. So bengizohamba peacefully, of which I'm doing, but kutheme kuphuma la amaphepha ngabona ukuthi igama lami lizopendeka njengomuntu mhlambe owenza into wrong. So ngase ngithi awuthi ngisase ngisibeka izizathu sami sokuhamba. But ke yize sekunjalo, I just want to say sengivala to those aspiring radio presenters who want to do radio. I will tell you this, iGagasi FM is one of the best companies to work for, so shoot your shots.
Hey gossip lovers, welcome to Celebville again. That was a video of Opening Tuli explaining why she's leaving Igagasi FM. This comes after she went on social media to confirm the rumors that she is leaving the station after they decided to renew her contract, and she was not happy with that amount. She has since taken to social media to even share receipts of the contract that she got and the amount that she was offered. A lot of people have dragged Igagasi FM for offering her 2.8 a month because you can't take care of yourself and your family with 2,800 rands a month. That's all from me. Please don't forget to like, comment, subscribe, and thank you for watching.